Mawugqoka impahla eziveza inkomo, uzoheha indoda ezolala nawe ayezokuthanda. Sokukuwena ntombazana ukuthi ufuna ukudliwa. Wena Thando lethu kahle kahle uyaluthanda ucansi. Ngikubona ngalesiphongo. Umlomo ngathi C-type. Uyaluthanda ucansi. Kancane kancane benkomo beyeke uyivule yonke. Kancane kancane indoda mayiphansi kwakho. Kancane kancane inkomo yini. Kancane kancane awusiyeke. Siyeke ukukhuluma ivangeli. Njengale ntokazi enamandla enomlomo engathi isaga ekhuluma ngevoice yendoda. Uzodlula kulezo nkinga onazo. Wathi uNecodima awukhuluma into ezinengqondo. Umlomo engathi ichacha. Uqinisile impela kodwa manje uyawuthanda umkhuba.